God bless ngoba mina ngiyalutho ngasala nje. Ayeye ntombazane hawezi manyana. Ngiyala ithanda khona hawezi manyana. Ayeye Saphinde sahlangana futhi babukele emakhaya kwezomdabu babukele emakhaya la ufica khona izangoma futhi kanye nezinyanga zisitshena ukuthi izinto ezizenzayo kahle kahle zizenza kanjani. Namhlanje babukele emakhaya ngicela ukunikhumbuza ukuthi niqhubeke njalo ni like niphinde ni subscribe khona la kwikhasi kwezomdabu babukele emakhaya ke. Namhlanje futhi ngiphethe yena uBabulembede inyanga enkulu ke babukele emakhaya seniyayazi ke nike nayibona kuyihlelo ngale kwi Dr Dube TV. Ngakhohlwa futhi babukele ukuthi niphinde niye khona niyo like niphinde ni subscribe. Kodwa ke namhlanje babukele emakhaya singiphethe namhlanje uBabulembede khona la kwezomdabu sifuna sichazele futhi ukuthi yini asiphathele wona namhlanje and uyenza kanjani uma ethaka afake kancane noma engayazi aqedele phela zonke igalelo zakhe babukele emakhaya. Ake siphinde simbingelele siphinde simamukele futhi naye uBabulembede sabona mkhulu sakubingelele. Sanibona abalaleli yamakhumba manje omhlaba. Yebo mkhulu. Ngiyathemba niyaphila hayi ngiyaphila mina. Yebo hayi nakuthina ikhona impilo mkhulu akufani siyancenga. Yebo sisasiza namhlanje mkhulu ukuthi mhlambe yini okusiphathele yona namhlanje okuyiyona ofuna ababukeli bayazi emakhaya. Namhlanje ngiphethe umkhomazi ogcwala ngomoya. Yebo. Iwona lo olaphakathi. Umkhomazi ogcwala ngomoya lo. Uzwa ngithi umkhomazi ogcwala ngomoya ngisho ngoba le nduku le igcwalisa ama customer. Igcwalisa imali. Imali ingena njengomfula ongenisayo. Yebo mkhulu. Le isiphakamiso ke lesi sama business. Yebo. Noma ngabe uhlobo le business olenzayo liyakhuphuka. Akukhathaleki ukuthi incane kangakanani. Yebo. Ngisho ngoba nginoma ngabe udayisa ngamakinati. Yebo. Shamaluzi. Hayi kufana nomsebenzi omkhulu ngendlela okhuphuka ngawo lo muthi. Ingakho ngithi umkhomazi ogcwala ngomoya. Ayagcwala ama customer awukwazi futhi ukumelana nomuntu owenza into efana nale yenziwa wena oseduze kwakho. Yebo. Uyasebenza kakhulu indlela osebenza ngayo ke. Ukunikeza umuthi wona lo ngukhombayo. Yebo mkhulu. Igama layo ngithi umkhomazi ogcwala ngomoya. Lo muthi ke uhamba nawo ufike ufake endleleni ugqibe endleleni. Yebo. Insuku ezu7 makuphela insuku ezu7 ube nawo uyogqiba engqumbini usuku olulodwa. Uma ugqike engqumbini leyo lo suku usuthatha lapho uyavuka ke lo muthi. Yebo. Uyavuka lo muthi ukwazi ukukhuluma nawo ukuthi ufuna wenzini. Ufana njengengane yakho mawusuku uyithuma ukuthi hamba wenza ukuthi. Yebo. Nawo utshela kanjalo ukuthi hamba wenza ukuthi nokuthi ngifuna lokho. Ulalele lento eshoyo. Ulalele lento eshoyo. Uhambe wenze yona. Awuyenze enye into ongayishongo wena. Ingakho ngithi umkhomazi ogcwala ngomoya. Abantu badilika njengomkhomazi mawungenisa. Abanye bayawazi umkhomazi mawungenisa. Yebo mkhulu. Ungenisa ilanga libalele kanje. Akulindeli ukuthi loze linethe. Yebo mkhulu. Ngakhona ke la abantu bafika ngisho ngakuthiwa inyanga itshekile. Hayi ukuthi boze bafike mhla ka30. Yebo. Bezocela usizo. Yebo. Usebenza kanjalo ke lo muthi. Umuntu ofunayo noma ofuna usizo sitholakala kule number 07 number manje. Ayami sakukhohliwe mkhulu. Izakukhohliwe. Ukakulungile mkhulu ngayibuka phansi. Okay. Akwedluleke lapho. Yona umkhomazi ogcwala ngomoya. Yebo. Uphinde futhi ukuvikele ngisho ezitheni zakho. Yebo. Uphinde akekho umuntu ongakwenza noma yini. Akakwenziwa lutho uyakuvikela wona iwona okuvikelayo. Lo muthi. Ingangokuba ngisho ngakuthiwa bekukhona abantu abakuvalayo. Yebo. Ufike ukuvule. Ngoba wena uthuma ukuthi akwenzeke u1 no2. Yebo mkhulu. Kwenze exactly lento eshoyo. Lento ishilo.
Yebo, yebo. Balaleli uyasiza kakhulu ukukhuphula umuntu ebhizinisi noma njengaze ngishiyo noma ngathi uhlobo lebhizinisi liyakhuphuka libheke phezulu. Yebo. Awunabo futhi ubungozi ukuthi mhlambe kuzokwenzeka izinto onikeni izizwe cha akwenzeki lutho la ulethe imali kuphela ama-custom ngoba ukufika kwama-custom emaningi ukufika kwemali phela lo kodwa uyilethi icaka lo muntu ufuna ilale kahle lena awuyilethi icaka lo muntu yebo ulethe abantu abanemali yebo mkhulu ulethe abantu abanemali okusho ukuthi mkhulu lo muntu wakho singawubiza nge2 in 1 ngoba ukulethela ama-customer uphinde futhi wenza umsebenzi ukuthi uqhilanelise nezitha injalo phela izitha la ziyahluleka ukukuphazamisa yebo usebenza ukhululeke wenze lo msebenzi owenzayo ube nemali ukhuphula ngokukhulu ukusheshsha ukhuphuka ubheke phezulu yebo ungazi na ukuthi kwenzeke kanjani njengoba ngikhuluma ngamanzi nje asuke ngenisa angena ngokusheshsha wathola umfula lo usugcwele phezulu iminutes usesingasaweleki nawe kuba njalo ke yebo ebhizinisini lakho Sisasiza futhi umkhulu ke ngoba siyayibona impela iphekiwe igayiwe impela idliwe akudlalwanga lana umkhomazi lona mhlambe mkhulu yini enye mhlambe ongaphinde futhi uthi thasa hala music babukeli emakhaya mkhulu ngoba phela bayakwazi babukeli ukuthi cha ngempela ngale kamkhulu uDr Dube ubanikeze induku yokuqala uma sophinda futhi ubanikeze wesibili yini enye mhlambe ongase uphinde ubanikeze wona ababukeli emakhaya mkhulu kubabukeli yazi ukuthi kuneyinkinga yebo abanye abantu bayayidinga imizi emikhulu yebo ukuthi umuntu mhlamba azabe nesithembu lezo zinto zibukhunike ngoba abantu banamhlanje abasakwazi ukuthi bakwazi leyo nto kuyimela bayilungisa azokomkhulu ibe sothila yebo mkhulu uyithanda ngenhliziyo athatha amantombazane mhlamba abe u4 yebo angawenzi lutho afike ekhaya meqala ukuhlangana nomenye mekeyezwa nje ukuthi sekukhonenye usuka isiduku axwane naye kwesisikhathi meficela akubambane ngehluthu kanjani ngehluthu ongaphansi nongaphezulu yebo yini abasakwazi manje ukuthi bese ethandiwe umuntu bese yabalungisa abantu besifazane bazwane yebo unomuthi ke la okulungisa lento engikhuluma ngayo yebo mkhulu okwakho isithembu lo muthi mawususebenzisile lawo bantu bakha bazwane badlula abantu abalama nayo yebo mkhulu bazwane ngalendlela ukuthi ngisho omunye endlini encane uzofisa ukumphelezela lo muntu yebo mkhulu abaqabani nangengozi ngisho izinto abayigqokayo ungathola ukuthi sebegqoka izinto ezifanayo ngoba bawumuntu oyedwa umuntu munye bawumuntu munye yebo mkhulu uyatholakala ke lo muthi la ekhaya konje umkhulu mengasichazela mhlambi ukuthi utholakala kuphi la atholakala khona ngoba phela babukele emakhaya bazodinga ukuthi umkhulu bafike kuwena bakubone ngamehlo utholakala kuphi mkhulu kuhle lo mbuzo cishe ngawushiya yebo njengamanje ngikhuluma nje isegoli eProtea Grand yebo ila ngikhona iseSoweto lapho kodwa kushuthi isigodi noma indawo Protea Grand yebo mkhulu uma 35 la ngikhona ngisebenzela khona ke isikhathi esiningi ngelinye ilanga babe khona abafethu apho emakhaya bazongisiza inyanga kodwa ngihlala ngikhona la kuhlala kuvuliwe la ngingekho la ngisahambile ngisuke ngisemkhomazi phansi emahlathini ngiyasebenzela futhi khona KZN yebo ngisuke ngifikele la eProtea Grand yebo mkhulu inamba yala endlu u3 no6 ababili no5 no2 yebo mkhulu inamba engitholakala kuyona yocingo u078 yebo 040 yebo 7657 ayisihlakele mkhulu isihlakele mufuna futhi kuyiphila mkhulu ngayiphila 078 yebo 040 yebo 7657 hayi yona ke inamba engitholakala kuyona uma ngabe ufuna usizo ungashayela kule namba
uzongithola khona. Yebo mkhulu. Hayi phela mkhulu le nkinga okhuluma ngazo inkinga esibhekana nazo empilweni njengoba sina amabhizinisi nyana nje esiwazama mkhulu sike sidinge induku efana nawo umkhomazi umfulu ucwala ngemoya sidinge futhi mkhulu ngoba phela sabantu besilisa sitalelwe mkhulu ukuthi masibuka umuntu wesifazane sibone la singabeka khona ini inzalo yethu lo ongakwazi ukuthi uqhubeke ukuzandise khona abantu besimame bamanje mkhulu abasavumelani nalonto sebayasilawula mkhulu siyayidinga impela le nduku efana nayo le okuqeda kuyisho njengamanje yokwandisa umuzi le eyokuthi mkhulu bazwane le eyethembu mkhulu siyayidinga mkhulu. Siyabonga kakhulu. Hayi yatholakala leyo nduku ingangokube ezinye inkinga eziye zenzeke yathi ngichaza ukuthi baye bathi mase yazile umuntu khona umuntu aphume abaleke ingakho nje abantu abaningi uthola ukuthi ubalekelwe unkosikazi ubalekelwe intombazana konke lokho njalo siyakwazi ukuthi abuye noma ngabe sebalekile ubalekise ukuthi ubaxubile nje kade awazi ukuthi baxutshwa kanjani. Yebo mkhulu indlela yokubaxuba le yenziwa umkhulu bethu badangelana njengamajuba. Yebo mkhulu yebo bathandane okungenani bangaxabana nawe hayi ukuthi balwe bodwa bobabili abantu basheliwe. Yebo. Hayi sibonge kakhulu mkhulu ake siphume manje sivalelise ababukele emakhaya. Siyabonga kakhulu kunina nonke inkalo zonke. Ufuna usizo ke ngiyishilo inamba 078 040 7657. Ngisekhona kwamanje la iGoli ngizoba khona cishe iziphele lenyanga. Yebo. Ngizobona ukuthi ngizoya kanjani le emakhaya la ngisuka khona. Ngiyabonga kakhulu. Yebo mkhulu. Zingalila tata amaplese ngoba mina ngalutho ngasala nje. Angeke ntombi sana